Yazi wena Lavi ngesikhathi ngizoshela wena bengiphethe umsuzo kanjani. Yeyi ngazibamba cause benye ngisondele kuwe nginuka imbuzi. Maye umsuzo wakho unuka imbuzi ngoba wena udla imbuzi. Umsuzo unuka lento oyidlayo baby. Maye nami njengoba ngidla indoda kaMasithole kusho ukuthi mangingasuza kunganuka yona. Ini? Hawu, suka la unginukela ugatsheni njandini. Uwe mshana uthi yakugundela Cha malume ngithe mina ngigundi ithe perfect kusho ukuthi yena wangenza le ayicabangayo. Yiko ongingathandi kuza la. Mapamos wena Thula ntswala ngoba wena ungishima ifokotho mos. Unika umfana refund, nike refund. Into ezenzakala la udladla waya qashintswa. Ngikubonile uphethe ibhiya wena mfana yini sofuna ukufana nobabakho Isaac. ngenhloko yebhatata ungangiphapheli ubaba washona ne. Yeah, nango wambulala umalume wakho bebabanga iPlayStation. Hawu ngiyabonga mkhulu for justice. Cabanga wamgwaza impandla ngalomesi wokugcobisa irama. Mele uthole iUC platform yokubukela ama-movie, ama-TV series, ama-anime, ama-cartoon, ama-match webhola. And isebenziswa abantu abayi-more than 30 million. Inama-voice acting nama-subtitles. Mawuyifuni yakubuy ungene kule link le, uklikhe lapha ekhoneni bese uthi open in browser, bese uyayi-installa. Angifuni ukugwerana nawe ne, umdala mawungaka kuzoba ngathi ngiyakudelela. Ungcolile sani ngamarabi. Amshomo ukhonkotha impukane zishaya ikhamduze. Uyabona if Harry Potter was real ngabe uwe unoboya even nala kungasi private part khona. Amshomo uceda ugeza uyahead dryer masimba weshongololo ngoba usengathi ucabanga ukuyowasha amateki. Yabona Bob uyangisukela. Le mpongo yobaba ungicalile mos.